ngizozama nje inkulumo ukuthi ngiyikhathe ngingangeni futhi kuye kakhulu ngoba umuntu engimhloniphayo futhi omunye wabaculi osebe negalelo elikhulu. So kithi njengoba siyabaculi abancane ngokodumo kubo kuyadingeka ukuthi sibahloniphe ukuze nathi siyenze lento engikhuluma ngayo ukuthi mangithi uMaskandi uyinto ebukela phansi but abantu abafana nabo ngoba sebelapha phezulu badinga ukuthi sibahloniphe singasho noma ngabe yini nangabe sikhuluma ngamagama abendaweni efana ku-right mhlawumbe mawuzosukuda la phela kodwa nje masukhuluma kanje into akhona ibi ngabe sisuka sithatheka personal. So nje ukumhlonipha nje umculi osezingeni eliphezulu, it's one of the best, ngiyamhlonipha engangikusho kuye nje bekusuke ukudlala, there's nothing personal. Ngilosi kaSathane. Cha ingilosi kaSathane yayingabhekile kuye. Ama-paranoid lami? Ama-paranoid lami ngingasho ngingasho but ingilosi kaSathane ayibheke ku-3. Ayesibuke la ku-3 ngithi ngisazongena khona 1 2 3 wagqilazeka. Kanti wabona kanjani wena? Wena wazi ukuthini wena? Hayi angazi naye ngizophinde ngisho istatement esifanayo. Umkhulu umuntu ohlonishwayo kakhulu eSouth Africa onamagalelo osiza abantu abaningi. So umkhulu akekho umuntu ongamazi ukuthi uthandela naye i-trend yabona. So nami ngangimnyakazisa nje ukuthi bese ebantwini there is nothing personally, umuntu engimhloniphayo nosiza abaculi nani so mangathi mhlambe ngibukela phansi isithunzi sakho ngabe nje ukudelela lokho. So nje emva kwalokho ngase kwenzelele into eyenzile wafona wathi mfana ngiyaqhilaza nami ngafona ngathi hayi mkhulu bengidlala yabona kanje nami bengiyifunela ukuthi ngiphakame nje yabonga le ndlela saba right futhi emva kwalokho.